ngokukhulu ukuthobeka ngibingelela ubaba, ngibingelela umama, ngibingelela omama nobaba, intombi neinsizwa Sunday school kwelihle igama lika Jesu. Ngiyambingelela umshawo ogubhu kwelihle igama lika Jesu. Abazalwane, ngiyanibingelela ngokukhulu ukuyithoba. Awuyishayela izandla ukuthi ukhona. Awukushayi nje izandla ezinkulu ukuthi ukhona. Awushaya izandla na 2026 ukuthi khona indoda yamandla, khona inkosi ekulondile kwaze kwalana. Usibonile wasigcina, sazosigcina futhi. Haleluya. Socela nje sifunde izwi lenkosi ngongamoshi isikhathi. Sizofunda incwadi kaJeremiya uchapter 2 egameni lika Jesu. Mase size uqala sifunde kuverse 1 egameni lika Jesu. Sisihloko salendaba okuhlubuka kukaIsrayeli. Uthi ngikukhumbulela umusa wobusha bakho nothando lakho usengumakoti nokungilandela kwakho ehlane izwe elingatshalanga. Haleluya bazalwane. uNkulunkulu uyamemezela, umemezela ngoJeremiya. Uthi uJeremiya laselifika izwi lika Jehova lithi hamba umemezele indlebeni zeJerusalema. Uthi usho kanje uJehova, uthi ngikukhumbulela umusa wobusha bakho. Uthi nothando usengumakoti nokungilandela kwakho ehlane izwe elingatshalwanga. Khumbulela ubusha, umusa wobusha bakho einsukwini usengumakoti usanda kulithola ivangeli usalangazelela egameni lika Jesu. Uthi umoya ongcwele ngikhumbulela lezo insuku ezinjalo usanda kuzwa ngoJesu okwazi ukushintsha impilo yomuntu, usanda kumamukela uJesu. Uthi ngikhumbulela lezo insuku usengumakoti, usewumlobokazi ongenambimbo ongenasisidla. Ngikhumbulela lezo insuku usalangazelela endlini kaJehova, athi ohlabelela ngiyalangazelela, ngilangazelela wena uNkulunkulu ophilayo. Ngikhumbulela izinsuku la kuthiwa khona kuhlanganyelwa khona kuhuwe eqala. Ngikhumbulela izinsuku ezindala la khona kuthiwa kugitshela intaba khona nawe. Ngikhumbulela izinsuku ezindala la kuthiwa abazalwane khona babuthene ulingisa uDavid ethi ngajabula uthokoza. Khumbulela lezo insuku ezinjalo. Uthi zwanini, zomjambo verse 3 bazalwane. Uthi zwanini izwi lika Jehova, ninandlu kaJakobe nani imindeni yonke yendlu kaIsrayeli. Verse 5. Usho kanje uJehova, uthi ububibuni oyihla bafumene kimi baze badede kude nami balandele okuyize na. Zwanini izwi lika Jehova, nina ndlu kaIsrayeli nani imndeni yonke. Uthi uNkulunkulu ake silalele nantizwi. Uthi ububibuni engibenzile ukuba nize ndede kude nami. Ngabe yini lenze eqeda uthando lomakoti omungishade salangazelela? Ngabe yini lento ehambe yapholisa uthando? Methi ngikhumbulela ubusha bakho. Uthi bububuni engibenzile abafumene kimi baze badede kude nami. Ngabe yini lengiyenzile ukuba nize ndede kude nami? Ngabe yini lengishilo kini ukuze ndede kude nami? Uthi balandele okuyize baze baba yize na. Balandele okuyize baba yize na. Uthi ngalokho, uthi ndlulani uverse 10 bazalwane, dlulani eziqhingini zaseKhittim nibone, nithume eKedari niqonde kahle nibone uma yake yaba khona into enjengalena bazalwane. Ukuthi ake nidluleke bazalwane, ake nibone nibuze naseziqhingini ukuthi yake yakhona into enjengalena. Uthi mangabe ekhuluma eqhubeka nalo leli verse, uthi nibone nithume, uthi isizwe sike sanana ngoNkulunkulu abangasibo uNkulunkulu na.
uthi kepha abantu bami bananile udumo lwabo ngokungena kusiza. Usho njalo uJehova uthi ake ndlule naseziqhingini ke nimbuze, ake nibuze amadwala ukuthi uNkulunkulu uyayekwa yini ukudunyiswa. Ake nibuze ihlahla nezintaba bazalwane elithi izwi lenkosi imveli yabubula. Ake nibuze kuzo ukuthi kuke kwananwa yini ngoNkulunkulu, kuke kwadayiswa ngevangeli, kuke kwanikezwa yini abanye oNkulunkulu. Ukuthi ake nibuze, ake nibuze imvelo, ake nibuze ilanga abazalwane, ake nibuze imvelo ukuthi kuke kwayekwa yini ukunika udumo uNkulunkulu. Uthi nina sizwe sami uIsrayeli niyekile nanana ngoNkulunkulu. Sizwe sike sanana ngawo uNkulunkulu abangasibo uNkulunkulu na. Kepha bami, abantu bami bananile udumo lwabo ngokungena kusiza. Abazalwane, udumo likaNkulunkulu silenane saze sanana ngeinto engena kusiza, sanana ngezinto eziyize bazalwane. Bathi hlala phansi, ayikho lento kaJesu. Wazokala na usuhlala phansi wathi ngiyananisana ngalo uNkulunkulu wami, vele nami shuthi uvumelana naba ayikho lento kaJesu. Kwathi wayi wena uhlanganyela njalo kuphumule. Awu nawe ozwakala uthi ayivele, ayi nami sengikhathele manje. Kade saqala ukuhlanganyela, wahlanganyela inkosi yakho lithe linye izwi kwenye indawo athi sihlanganyele emanxebeni akhe, nathi siyambethela uqobo uJesu. Wazwakala nawe uthi ake ngihlale phansi manje, ake ngiphumule, ake ngiphumule. Isizwe sike sanana yini na ngawo uNkulunkulu wabo, kodwa nina Israyeli niyabonakala ninana ngoNkulunkulu wenu. Sizwe awuze nje uNkulunkulu sike oNkulunkulu lithi inkosi yamakhosi ungaphezulu koNkulunkulu abakhona emhlabeni. Ubuza into enjalo uthi isizwe sonake, ake nibheke isizwe nje sike sanana ngoNkulunkulu babo, kodwa nina Israyeli niyazwakala niphonsa amahabhu, niyabonakala niphanyeka amahabhu. Apha amakhawe azothi asehli kule ntaba futhi asukilana. Apha amakhawe athi siwabonile amakhawe hambe phambi kwethu athi ayibafethu zwile ngoStefane bashaya ngamatshe. Ayikodwa bazalwane khona amakhawe siwabone ngamehlo enyama thina, hayi singofakazi asinakunana ngoNkulunkulu wethu. Khona amakhawe siwabonile. Mhlambe kwesisikhathi sizothi leyo Stefani ilanda kude sasingekho, kodwa khona amaqhawe siwabonile ahamba athi asinakunana ngoNkulunkulu wethu, athi asinakhonza abanye oNkulunkulu. Athi kwenye indawo uthi akucace namhlanje ukuthi muphi uNkulunkulu ayakhonza. Athi ayibafethu kade nimanqiyanqiya, akacace manje musana ukunana ngoNkulunkulu wenu, musana ukunana ngoNkulunkulu ophilayo, musana ukunana ngoNkulunkulu ophilayo. Akacace kade simanqiyanqiya manje, kade sibamba siyeka. Uthi makwazeke ukuthi umuphi uNkulunkulu ophilayo ophendula ngomlilo. Uthi mangalani ngalokho mazulu nithuthumele nichitheke impela usho uJehova. Bazalwane izulu liyamangala. Uthi emhlabeni ngibathembile, sizwe sami engasithengela uNkulunkulu, ngasithenga ngegazi. Lithi iBhayibheli wadela ubukhosi bakhe weze emhlabeni ezolanda mina nawe. Lithi mangalani mazulu, ake nimangale nibuka umhlaba, bukani isizwe sami uIsrayeli usenana ngoNkulunkulu wakhe. Mangalani nithuthumele nichitheke impela usho uJehova. Ngokuba abantu bambenzile okubili bangishiyile umthombo wamanzi aphilayo, bazigubhela imithombo evuzayo. Awubazalwane amanzi engenakuhlala kuwo. Uthi abantu bamangishiyile bazalwane masinana ngoNkulunkulu wethu savele samshiya. Awubazalwane saqonda kwabanye oNkulunkulu sayigubhela eminye imithombo ongenakuhlala amanzi kuwo. Thombe evuzayo, thombe engenakuhlala amanzi,
ngalesikhathi sidayisa ngoNkulunkulu wethu ngoba kwenzeka kube phakathi nendawo shuthi khona umthombo usugubhile manje shuthi khona umthombo osuphuza kuwo manje inkinga yalomthombo uyavuza akuhlala amanzi kulomthombo umthombo ovuzayo na umthombo wamanzi ophilayo uthi mina ngumthombo ophilayo abazalwane haleluya ngoba abantu bami benzile okubili bangishile umthombo wamanzi aphilayo umthombo wamanzi aphilayo bazigubhela imithombo evuzayo amanzi angena kuhlala kuyo bazalwane lemthombo esiyigubha yakuhlala amanzi ayavuza amanzi bazalwane uthi mangabe efika abazalwane efika kwawesifazane esemthonjeni abazalwane kuke kwafika omunye umthombo uzodimana nomunye umthombo ufika lithi iBhayibheli kwakuswelekile uJesu ukuba dabule eSamaria abazalwane lithi mayifika kulomthombo Jesu bafika kulomthombo ufika wesifazane abazalwane ufika lomthombo kuqhamuka umthombo ongaphezulu komthombo uzodibana nemthombo embiwe evele yambiwe emhlabeni ephelele emhlabeni uzwakala ekhuluma umnikazi wemthombo athi ngiphuzise abazalwane wakwakhuluma umthombo esho wesifazane kwasho ukuthi isifazane asiqondi ukuthi sekufika umthombo ongaphezulu komthombo lithi iBhayibheli wazwakala ebuza ukuthi wena umkhulu yini kunobaba uJakobe owasimbela lo mthombo abazalwane wayengaqondi ukuthi sekufika indoda engaphezulu kwemthombo egusha emhlabeni sekufika indoda engaphezulu kwemthombo esimbela yona uzwakala nje wesifazane ephendula ubula naye ngazi mkhulu yini wena kunobaba Jakobe owasimbela lemthombo mkhulu yini wena nalezi zimo zami engibhekene naso mkhulu yini wena Jesu kunalezi inkinga zami engibhekene naso umkhulu yini weJesu kunalenhlupheko engibhekene nayo umkhulu yini weJesu kunalezi inkinga zami mhlawumbe ngomunye obuzayo uthi enkingeni zami umkhulu yini uyabuza uthi mkhulu yini ungayixazulula impilo yami egameni lika Jesu uzwakala uJesu imthombo engaphezulu kwemthombo izwakala abazalwane ke yaphendula imthombo engaphezulu kweminye imthombo kwaphendula imthombo lithi ophuza kulamanzi abazalwane kusho umthombo uthi aphuza kulamanzi anguJesu uthi akasozoma uthi ngaphakathi kwakhe kuyogobhoza imfula yamanzi phuza kulomthombo emanqiyanqiya wayenqiyaza nowesifazane mhlawumbe nawe ebuza ukuthi hayibo thina sazoba uJakobe abasigobhela lemfula mhlawumbe nawe uyazi ukuthi hayi isimo sami ngeke sidingo sibanibani uyabuza koze kube nini uthengisa ngoNkulunkulu wakho koze kube nini uma nqiyanqiya koze kube nini ungafuni ukulimela ivangeli koze kube nini unana ngoNkulunkulu wakho koze kube nini insindisi ungakwazi kuyimela abazalwane asiyene encwadini yabaseGalathiya sizothandaza egameni lika Jesu haleluya ncwadi yabaseGalathiya chapter 1 sizofunda nje kuverse 1 egameni lika Jesu sifunda kuverse 6 bazalwane cela sifundele mamkhoza mayisitholile siphindele sifundele egameni lika Jesu thank you Jesus Galatia chapter 1 yes verse 6 from verse 6 Ngiyamangala ngokuba nimhlubuka masinya kangaka yena owanibizela emuseni kaKristu niye kwelinye ivangeli elingasilo elinye kuphela ukuba bakhona abandidayo bethanda ukuphendukezela ivangeli likaKristu kepha ke noma kungaba yithina noma ingelosi evele ezulwini enishumayeza ivangeli eliphambene nalelo esanishumayeza lona makabe ngoqalekisiwe Nkosi haleluya bazalwane uthi ngiyamangala ngokuba nimhlubuka nje masinyane kangaka yena owanibizela emseni kaKristu uthi niye kwelinye ivangeli elingesiloke elinye kuphela ukuba bakhona abandidayo nabathanda ukuphendukezela ivangeli likaKristu uthi kepha noma kungaba yithina noma ingelosi
evele ezulwini enishumayeza ezivangeli eliphambene nalelo esashunyayezwa lona uthi makabe ngoqalekisiweyo. Ngiyamangala ngokuba nimhlubaka masinya kangaka yena owanbizayo. Abazalwane kanti imfihlo sibiziwe, abazalwane sibiziwe. Mhlawumbe ubungazazi nawe ubuyitshela nje ukuthi ngumntwana kaNkuluNkulu ngisindisiwe, into yokusindiswa nawe ubungeke ukwazi ukuyichaza. Kodwa uthi ngiyamangala lo wanibizela emseni nabizelwa. Uthi kwenye indawo sibizele ebungcweleni, uthi kwasekusekeleni kwezwe sabizele ebungcweleni bakhe. Ngiyamangala ke bazalwane, Apostle Paul ngathi wayebona ibandla ukuthi nasenanisana ngoNkulunkulu wenu manje. Nasenenza into engenziwa ke bafethu ngoba ngishisizwe ngeke sakwenza lokho enikwenzayo manje. Kwangathi wayisemangele manje uthi senza lesizwe esathengwa ngenani eliphakemeyo. Senza lesizwe esathengwa ngegazi lika Jesu. Ngathi wayimangazwa ileyo nto. Uthi yake yakhona into enjalo. Uthi ngiyamangala. Cabanga bazalwane qhamuke semangala. Uthi ngiyamangala. Ngokuba nimhlubo kaMasinya. Kunele kuvela inkinga nje. Hlale phansi. Kuvela inkinga nje empilweni nami. Hayi uJesu uzobona ngezobuye ngimbone. Hayi ngisahlala phansi ngisalungisa inkinga. Abazalwane ngiyamangala. Ngiyamangala ukuthi lo wanibizele emseni nimhlubuka nje Masinya. Akuthi angihlalele phansi. Hlala phansi mina. Indaba kaSibani manje le akusiye yami. Xa kweyini mina. Ngiyamangala ukuthi mhlubuka Masinya. Hey indaba yobhuti inkosi nathi leyo abebahambe boyodumisa. Indaba yosibana nomamkhoza ke bahambe bomaphambi. Abazalwane nabizele emseni. Akubizwanga umuntu oyedwa. Sabizwa sonke sabizele emseni kaKristu. Sabizwa sibizele ukuzoyikhonza inkosi. Uthi injongo yokudala umuntu uthi lapho kuGenesisi asenza abantu ngomfanekiso ukuba basifuze. Akubizwanga umuntu oyedwa. Wabizwa nawe. Wabizela emseni, wabiza nawe mhlawumbe lo musa ukawoni. Lithi iBhayibheli lo musa wanele wonke umuntu. Lo musa usanele sonke bazalwane. Usanele. Na ubiziwe. Mhlawumbe into ubungayi-understand. Ubiziwe ubona ngezimo ezikushaya zikubuyisela emuva. Phela izimo icharenza ubizo. Ziyakwazi ukuthi ungogcotshiweyo wena. Ziyakwazi ukuthi wena ungonamandla. Ayihlaseli nombani. Ngiyamangala ukuthi lo wanibizayo simhlubuka Masinya wasibizela emseni niye kwelinye ivangeli. Bazalwane le nto ade ngisho ukuthi akwenzeki sinaniselana ngoNkulunkulu sisale sinjalo. Umama oyihlala esifundisa uthi akekho umuntu onyutrali. Uthi nje mina hayi ngoba sengiye kuJesu sengilapha kade nendawo. Shuthi sesikwamanye amavangeli phela bazalwane. Shuthi ngalesikhathi sideda kuJesu ikhona inkosi esibusa kithi. Ukhona umthombo osuvuze sesimbele wona. Khona umthombo ovuzayo phela. Awunoma ngasho phela uthi hayi mina ngiphumula kancane nje anganizobona ngoJanuary ngo2026. Hayi ukhona umthombo osuyimbele wona. Uyavuza lo mthombo. Kameme ngabame kancane naleli vangeli labo abazalwane linamandla lingokuphila kwethu leli vangeli akumiwa kancane. Abazalwane athi amanye amadoda esesithandweni somlilo. Abazalwane isekuzwakalile kuthiwa nawo amadoda mengaguqanga kuloNkulunkulu bazalwane sizwakalile imithombo eminye ukuthi simbiwe. Kwathiwa uma ungaphuzanga kulomthombo madoda kithi sizobafaka esithandweni somlilo. Abazalwane bakhona yini abanjalo abathi bazothi kuzothiwa abangaguqanga kuloNkulunkulu sizobaphonsa esithandweni somlilo. Thwazaka lamadoda athi asinaguqa kwabanye uNkulunkulu. Athi noma lemthombo isimbiwe athi asinakunanisana ngoNkulunkulu wethu. Azwakala amadoda athi kufa nokufa athi thina sizohlala sizomkhonza uNkulunkulu wethu noma ngabe singenisa esithandweni somlilo. Asina kuyigubhela imithombo evuzayo. Ayine understanding ukuthi lo mthombo masingawumba inkinga uyavuza. Ubuke kumuhle nje inkinga uyavuza lo mthombo. Ayina leyo understanding ukuthi lo mthombo ungazenza ngathi muhle. Ngiyacabanga nje nokaJakobo uthandeka. Ingakho esifazana wambuza uthi umkhulu yini wena? Wawuthandeka. Khona izinto ezithandekayo. Lithi iBhayibheli kubukeka kukuhle emehlweni omuntu. Siphetho sakho usungukufa.
uyakudonsa kuthozo onaniselana ngoNkulunkulu wakho woza unginike inkazimulo ngikunika iglory yakwaSathane angabi khona yini ngoba into engekho woza unginane ngoba uNkulunkulu bakho woza unginane ngobudodana bawuphezulu bonke ngoba thina singamadodana ophezulu konke bazalwane woza unginike into enjalo abazalwane thina singabasefeni thina sinombuso ongena kuzanyazanyiswa woza unginane ngezinto zasefeni lakini sibonakala sinani thithatha kalula awubazalwane kalula kanje awubazalwane nami ngilingisa umpostoli Paul siyamangala uthi lo wasibizele emsenzi imhlubuka kalula nje mayivuka nje izimo mina ayicangeke yamangala ukuthi nimhlubuka kalula kangaka lo wasibizele emseni lo wasibizele enkazimulweni othi wozanini kimi nonke nina nikhathele nonisindwayo ngizoniphumuza abazalwane ngiyamangala lo wasifica sithwele sintshathile sichakile imithwalo iminingi athi ohlabelela wangithula imithwalo wangishiya neculo ngiyamangala ukuthi lo wasibizele emsenzi imhlubuka kalula siye kwabanye uNkulunkulu abayize uNkulunkulu abayize uNkulunkulu abangenabo uNkulunkulu baphakathi haleluya bazalwane usho njalo uNkulunkulu ekseni uthi ngiyamangala uthi sengenibizele eqiniseni athi iqiniso nakulazi athi iqiniso liyakunikhulula athi mangabe indodana yomuntu inikhululile athi hambani impela nibe ngabakhululekile kodwa abazalwane sibonakala sigcilazekile sinevangeli sibonakala sithethe imithwalo sibonakala sindwa imithwalo yezono ngiyamangala ukuthi nalokho kusekini khona uNkulunkulu okwazi usithula imithwalo thanda into yosifazane waseSamaria wathi ngingaqondini kwakhe elokho embuza uJesu mhlambe nawe ezimeni zakho umbuzile wathi uJesu indaba kwenze ku1 no2 no3 uNkulunkulu besemangale ukuthi umhlubuke kalulu lokho ubuza uNkulunkulu kwenziwa yini lokho nalokho kodwa into engiyithanda ngoJesu akwenzeke ufike kuye umbuze maqeda impendulo angayilethi wazwakala wesifazane esewuzile ukuthi umthombo uphila ukhona wazwakala egijima yakwabanye abantu wathi ngimtholile eyakwabo kubo athi ngimtholile ongitshele konke umtholile yini okutshele konke umtholile yini okutshele konke noma usadinga ukuthi akutshele tholile yini okutshele konke uthi mangabe semuka uthi ngiyahamba ngiyamuka uthi kodwa angiyinishiya nodwa angiyinishiya izintandane bazalwane uJesu ngenxa yakathanda ngayo umuntu weyazi ukuthi umuntu uhlubuka kalula weyazi umuntu uthi umthatha odakeni uyabhidlika wazwakala wathi angizukunishiya izintandane wathi ngiyonenzela umsizi onjengami bazalwane wathi uyakunifundisa konke khona umsizi osifundisa konke kodwa sizwakala simcisha athi ngiyamdabikisi kuzokuba usuku lokuhlenga sibonakala simcisha kalula simcisha athi akhuza umoya oncane usukwenza lokho ngomunye wabo bazalwane uthi usukhuza uphinda into eyodwa athi ngiyamangala ukuthi ungihlubuka kalula ngihlubuka kalula ngezinto ezondlula ungihlubuka kalula ngemsebenzi ezondlula ungihlubuka kalula ngisho emsebenzini uyaxokozela ngihlubuka kalula abazalwane ngiyakhuluma phela umoya ongcwele mayesekhuluma athi ungihlubuka kalula ngomsebenzi ozondlula nje anginaso ngisho isikhathi sakho sokukhuluma ngiyamangala ukuthi ngihlubuka nje kalula sindlula izinto indlula imithombo bazalwane egujiwe kusho ukuthi iyandlula phela ifuna ukuzophazamisa lo mthombo lo uthi mangabe uyizwile bazalwane uze uthi uyaphazamiseka umthombo ngiyamangala koze kube nini singaphumela obala bazalwane koze kube nini simanqeyangqi koze kube nini uNkulunkulu wethu sinanisa ngaye kuyoze kube nini sigubhe eminye imithombo bazalwane evuzayo abazalwane kuyoze kube nini singcoliswa eminye imithombo kuyoze kube nini bazalwane imithombo isondele eduze kwethu ifike isihluleke kodwa sesiyathandaza khona yini othi thandazani nami bazalwane ngimhlubuka nje kalula uNkulunkulu lithi isihloko sale nala nginakuleya ndawo engisuka kuyo lithi ukuhlubuka
ukuhlubuka kwabaseGalathiya ngale lithi kwaba-Israyeli. Siwu-Israyeli ke nathi bazalwane. Izwi lenkosi likhuluma nathi. Ukuhlubuka, sihlubuka evangelini okuyilona lona. Khona yinothi uNkulunkulu hlubukile kuwe. Khona izinto ade ayixoxa uNkulunkulu angasayixoxi nathi bazalwane. Khona izinto ezilahlekile ngenxa ukuthi sihlubukile bazalwane. Khona izinto engesenze ngiyengakhala ngingedwa bazalwane. Ngikhuluma nomuntu uNkulunkulu akakhulume nami. Wathi ngihlubukile kilivangeli leqiniso. Khona izinto ade ayixoxa usadinga nakumanje. Lithi iBhayibheli ngekhathi zokugcina yokhulu ukuthi ukuthulula umoya wakhe. Akakwazi. Khona imithombo evuza isigubhile. Cela ukuthandaza nomuntu othi thandazani nami ngimhlubuke kalulu uNkulunkulu. Cela ukuthandaza nomuntu abazalwane ngisho esikolweni abantwana abancane wena kuyigenge engangawe uyingane ezikhona esikoleni awukwazi batshela nangoJesu umhlubukile uNkulunkulu abakwazi nokuthi uyakhola usindisiwe umhlubukile uNkulunkulu. Lithi iBhayibheli ngabona abancane nabakhulu bemile phambi kwesihlalo sobukhosi noma ngabe uyingane encane usazoma phambi kwesihlalo sobukhosi ukuthi awukwazanga esikolweni ndawo obeke kuyo ubekela ukuthi uJesu umkhazimulisi. Singakhona eindaweni esikuzo kodwa azizile ukuzohlobisa abazalwane, azizile ukuzoyibonakalisa akumayelana nemisebenzi ekhona abazalwane, kodwa kufanele siyohambisa udumo beze bethu nesicefe emsebenzini lokhu ushilo uthi uJesu inkosi uthi weyingceku nezingcekukazi beze behleke bekwenza ihlaya ukhazimulisa uJesu. Ukhombisa ukuthi umkhulu kunalomthombo ombiwe, mkhulu kunalomthombo omsebenzi ombiwe. Mhlambe wena uyathula uthi awuphela emsebenzini ngiyoze ngiyihlaze hawulonga ngithi ingceku nezingcekuka koze kube nini ungaziwa nala uhlala khona uthi usindisiwe, kuyoze kube nini uma nqiyanqiya, kuyoze kube nini unanisana ngoNkulunkulu wakho ngoba nala uhlala khona bazi nokuthi usindisiwe. Sengamane besho uthi sikhathele bathi beyimbi imthombo yabo uthi ngeke uthi hayibo mina ngiphethe umthombo ongashi, phethe umthombo ongaphezulu kwemthombo elithi izwi lenkosi ophuza kulomthombo ngaphakathi kwakhe akasozonyiwa kuyogophoza imfula yamanzi. Bekunyanya beze bethande, bekunyanya beze bethande emsebenzini uyoza noyedwa ekuthi ngibizele eceleni ethi into yakhe yaphila ungayeke uthi kwenzakaleni kukusisi esho kimi akangazi phela kushuthi ngigubha umthombo oyona wona. Abazalwane ngicela ngizwe ngomoya uthi kwenzakaleni kulosisi azabiza umama esekamereni athi omamncane awuzongiphendula kahle iphi indodakazi yakho. Ngithi mina yiyo le indodakazi yakho, indodakazi yakhe yiyo le bazalwane ehamba umthombo oyiwona wona. Kusho ukuthi ufika neminye imithombo yasheshe yamtshela imithombo yathi hayi khuluke lokhu nalo kaJakobe lo kanibhela wona. Yasheshe umthombo wakhe wacacisela wathi wamkhuluke lona esambuza umama esazile esazolalela esaqala wathi wasilima kangaka. Ngathi hayi udidekile ngisilimile ukuthi ingubo engihambelwa izinto umthombo ngazo ukuthi ingubo engazembathiswa esingenza ngathi ngisilimile ngayeka ingubo ezayigujwa imithombo evuzayo. Ngabuza kodwa ngathi silimile ngithi nangislimanga ukuthi ingubo engayimboza umthombo. Abazalwane thela ngixoxa le ndaba bangibuke bahle kwachaza umthombo. Abazalwane uyayichaza nje umthombo wathi mayekhuluma nalosifazana waseSamaria wagcina sethangana nomprofeti wayengashongo lutho uJesu. Awubazalwane wayengashongo lutho uJesu naye uzwakala sethi siswami yaphila lento oyiphethe. Awubazalwane wazwakala ethi siswami wathi ungamyeki lo Jesu omphethe wathi uyaphila wathi uke wayizwa yini esizalweni sale ekhaya asikeze sizwe noma kuthiwa khona osindisiwe. Sisi wayizwa ngobani ngoba mina ngisemndenini wami ngaze ngizwe ngisho esizalweni sale ekhaya ukuthi khona insindiso. Uyaphila lo mthombo, uyaphila lo mthombo, uyaphila lo mthombo, uyaphila lo mthombo, uyaphila lo mthombo. Wathi siswami ungayeke, wathi siswami ungayeke, wathi bambe. Wazokala abazalwane esebanjwe yena ubhuti wami wakhuluma wathi wamamncane ade emlande ekumeleni umama wathi wamamncane oza ngikutshele wathi ungakwenza konke okwenzayo wathi choose uNkulunkulu manje. Wazokala ehlala esihlazweni ehlala esihlawuleni sikampriest omkhulu wathi shumayela wena shumayela thulelo.
wayikhulumela umthombo wayikhulumela umthombo izimo ziyakudiscourage kwesinye isikhathi ngoba nami bakuthiwa ngisilimile bekufanele ngidiscourage ke bazalwane ukuthi kwenzakaleni kule ndodakazi sazulihle thina bazalwane mhlawumbe nayo izimo zakho ziyakudiscourage uzoba ngathi umama liyagugisa leli vangeli lo mama izothi hayibo leli vangeli elabathala nabancane leli vangeli elasemandulo leli vangeli awaguquke asinte bazalwane mhlawumbe bakudiscourage-ile khuluma nomuntu omncane ngicela ngizwe bazalwane khuluma nomuntu omncane mhlawumbe kwesinye isikhathi uma ngiyanqiya nje nasesikolweni sakho uyasaba ukuyiveza lento ngizothi iyaphila inamandla uveze umthombo ophilayo awuveza umvima sebeshila ukuthi nayo nasesizukulwaneni sikaze sayizwa insindiso lekhaya wathi ubhuti wamsisi lento uyithathaphi wathi ngisho esizukulwaneni wake wezwa wathi khona ukhokho lekhaya usindisiwe wathi ibambe sisi yaphila wathi ibambe sisi namandla wathi sisi yaphila into ibambile egameni likaJesu baba abantu abazowumba umthombo behlala emthonjeni izimo ingabavumeli behlala emthonjeni betha sethi kule ntaba bathi asisukilana noma izimo ingangishaya bapho abantu abazohlala bathi asinamthombo kaJakobe Yesu uJakobe wasigubhela lemthombo kodwa sesizwile ukuthi ukhona umthombo wona bafethu noma kukhona izinto esatshelwa ngazo mase kufika umnikazi wezinto zonke simele ukuba idedelo noma ngabe watshelwa ngani umthombo ongashi siyathandaza ngimemezela umthombo ongashi abazalwane ngiyamemezela ethandi ngimemezela umthombo ongashi uJesu igama lakhe ngimemezela uJesu ophilayo ngimemezela ingadla indoda yamandla inkosi yenkazimulo ngiyamemezela ngiyamemezela angizweni ngimemezela umthombo ophilayo ilaleleni sikhingi ilaleleni izintaba ngiyamemezela hlabe nonke endaweni zonke ngimemezela umthombo ongashi abazalwane emhlombe yahlupha esikhashana siyimpile bafethu ihlupha thina ibiza kithi ephaketheni ibiza ukuthi ngelinye ilanga siyiphesha thiwa ngathi siyavuza ngapha awuhambi yohlanganisa kodwa nanga umthombo ongena kuye usindiswa kanye mase uyangena ufumana idlelo abazalwane yamemezela ethandi yamemezela izweni nayi ingadla na uNkulunkulu wawonkulunkulu nathi ithola lapha kade na uNkulunkulu ongayikwendlula nakubaziwa izinkanyezi